angisada nawe. Thokozani. Hello. Sanibonani emakhosini, mankwana, mangwe, ndawo eshewe. This is Dr. Oti. Rightly in Durban YMCA Hall. Rightly near noma phambi noma eduze to teacher center. That's where normally teachers are doing their things. So bakwethu sanibonani dumelang. Ngiyanibulisa nonke emakhosini. So today I want to talk about the topic of which says money rituals, imali esheshayo. You know the issue of money rituals, imali esheshayo. There are many traditional healers of which are now claiming, noma saying they are doing imali esheshayo. Don't lie. Sikabuya maka. Imali esheshayo, right in this whole South Africa, maybe people of which I can say they know it. It is just one, if not two. I'm talking about imali esheshayo, not ukutwala. Imali esheshayo and ukutwala, these are two different things. I said this before. I've been teaching people about this before. I have never said I'm doing imali esheshayo. I don't do imali esheshayo. There are no clients of which are coming to me. Mabesuka ngumnyango baphuma baphethe imali ngamabhek. Angazi. I don't do that. And nawe uyazi ukuthi I don't do imali esheshayo. Listen to me very carefully. There are people of which la emhlabeni they went ezinyangeni for imali esheshayo. You went to kwinyanga, not a sangoma. A sangoma doesn't deal with imali esheshayo. Uye enyangeni for imali esheshayo. And today, you are suffering. You went to traditional healer for money rituals. That money ritual of imali esheshayo. Today, your life is a mess because of imali esheshayo. I want you to listen very carefully to me. Imali esheshayo, it's a problem. Imali esheshayo will make you suffer for the whole for the rest of your life. There are people of which went ezinyangeni ukuyolanda imali esheshayo ezindumbeni. And when you get there at some point, izinto zakho azambi kahle noma you don't successfully win kwimali esheshayo. So, uma lezi zinto ziyenzakala uthi wena imali esheshayo akusebenzekanga kuyalilo kwimali esheshayo ukwatise idlozi kabi, ukwatise abantu abadala kabi ngokufuna imali esheshayo ukwatise idala zakini kabi. Why am I saying this to you? Imali esheshayo ngiyazi ukuthi yenziwa ngani. Abantu bonke abayayo for imali esheshayo, laba bantu bonke bangena kumoya esithi umoya kaAzazili, esithi umoya wokufa. Ngoba izinyanga eziyenza imali esheshayo kaningi zisebenzisa amaphatsi wabantu abasebayende emhlabeni. Awunkuhlurikiring. Izinyanga eziyenza imali esheshayo kaningi zisebenzisa amaphatsi wabantu abayende emhlabeni, abantu asebadlulile emhlabeni. Basebenzisa amaphatsi wabantu. Sometimes isitho sangaphambili somuntu wesifazane. Sometimes isitho somuntu wesilisa sangaphambili. Sometimes ubuqhopho bomuntu. Sometimes amabele wentombazana engakahlangani nendoda. Uma lento emali esheshayo iphakanyiswa, lento lena idinga igazi, kwenziwa imihlabela nemihlatshelo yakhona. Le mihlabela nemihlatshelo yakhona yenziwa entabeni ebusuku. Uma lokhu konke kwenzakala, lo muntu lo ukhatha umunwe ekhala ethi bakhathe lesi2 bakhathe la bakhathe mu bakhathe mu makuyindoda
phela jwale makukho mntanami ngizwela ubuhlungu mntanami, bakhatha umuntu. They'll spend approximately 7 days yenziwa lento kukhathwa umuntu. Lo muntu mekhathwa kuswa ngokuthi lempande isuke ifuneni for that time. By that time lempande isuke ifuneni, ifuna iso, ifuna ulwimi, ifuna uqhopho, ifuna amasende, ifuna ikuku, ifuna amabele. Kuya ngokuthi lempande isuke ifune ini. Emva kalokho batla mmamele today, yazi ngifuna ngizwe kahle ukuthi kunjani uma lezi zinto zihamba kanjani. Afterwards, when uyangena endumbeni yaloyo muntu loyo uyofuna imali esheshayo. Uma wena ufuna imali esheshayo kuleyo ndumba yalo muntu loyo, mhlambe lo muntu lo sekayenza imali esheshayo, let's say mhlambe for let's say for 30 years. Umuntu wenza imali esheshayo lehlala endlini amakhehla amadala, futhi akunamfazi ongayenza le nto leyo. Akunamfazi ongayenza le nto, ngiyasho. Akunamfazi ongayenza le nto leyo. Lo muntu meyenza lento, uyenza lento sekumuntu ukuthi umdala, abantu abadala. Mhlambe senze lento for 30 years noma for 20 years. Ngifuna ungitshele ukuthi for 20 years njengoba le nto leya ifuna umhlatshelo. Le nto leya ifuna umhlatshelo 3 times in a month noma 4 times in a month. Lo muntu usebulela abantu abangakhi. Wena uyangena kuleyo ndumba leyo uyofuna wena imali esheshayo. Njengoba wena ungena kuleyo ndumba leyo uyofuna imali esheshayo. Uyofuna leyo mali esheshayo, njengoba leyo mali esheshayo uyayifuna. Ngibatla ukuthi ngibanga ngurikere. Uyofuna imimoya yabantu ababulewe. Uyofuna imimoya yabantu abakhalayo. Uyofuna imimoya wamasenda abantu. Uyofuna imimoya yamabela abantu. That's why since wahamba wayofuna imali esheshayo, impilo yakho ayisahambi kahle. Since wayofuna imali esheshayo, impilo yakho ayisahambi kahle. Impilo yakho isimile. Ngoba manje wena awutholanga mali, but uthole ikhalazo nezililo zamadlozi akini nalabantu labayana ababulewe. Labantu ababulewe bahlele emzimbeni wakho manje. Labantu ababulewe bahleli kuwe. Labantu ababulewe bahlangahlanganisa impilo yakho. Labantu ababulewe bayalila manje, bahleli kuwe. Uhambile wayothenga umoya wrong ongawazi ukuthi umoya wani. Uhambile wayolanda umoya wrong ongawazi ukuthi umoya wani. Suka lapho, suka. Le nyanga yakho ilandelele ukuthi inyanga le yakunikeza into ayikusebenzeli. Phuma kuyona ngoba lo muntu unawe yokubulala, uzofa, ukiloshwa. Inyanga uma kuyikuthi anizwani kahle nayo, phuma kuyona. Mkhulu imali amambili, imali yakho ambili kuyoza enye imali. Isamali engisazoza. Wena woza kumina, ngizokuhlamba, ngizokukhipha lento ngoba uma lento singayigezi kuwe, uma lento imali esheshayo singayigezi kuwe, akunanto yokhanya. Uma ngikhuluma kanje ngiyakhuza, ngiyakhalema. Musa ukulokufuna imali esheshayo lethu ufike yenziwe enyangeni, uyithathe uyifake emabhek akho. Lezi imali zegasi and abantu abaningi azibasebenzeli. Ngiyakhuza. Maye ukuthi uke wahamba wenyangeni wayefuna imali esheshayo, bengicela sidibane nawe YMCA hall. Ngikhona Monday, Tuesday, Wednesday, Friday. Ngikhona Monday, Tuesday, Wednesday, Friday. Ama weekend amanye ngikhona, but kwesinye isikhathi angikho ngama weekend. Kwesinye isikhathi ngikhona. Kwesinye isikhathi ngama weekend angikho, kwesinye isikhathi ngikhona. Kuswa ngokuthi kukanjani ngoba ngiyaphumula, ngiyenkonzweni. Angithi mina ngiyisayoni, ngiyakwazi lokho. Ngiyisayoni, ngiyaphumula. So please make sure ukuthi angifonela. Uma uza kumina ngizogeza, anginandaba ukuthi mkhulu mina nganikeza inyanga yami 300,000, ngamnikeza 100,000, ngamnikeza 20, ngamnikeza 50,000. Mina umuza uzogezwa. Wena umuntu ukuthi wayenza imali esheshayo, ufika nje nemali engange 3.5. Sizogeza lento.
sizoyikhipha lento sokulungisa lo moya lokwazi uhambe. Ufika nje imali engange 3.5 uze kumina. Uma uza kumina you make sure ukuthi uba namaqanda awu3. Lamaqanda awu3 uzohlala nawe endlini, amaqanda awu3. Lamaqanda awu3 uhlala nawe endlini for 3 days, emva lokho uyeza kumina. Lamaqanda kunento emfuna ukuthi ayithebule kwakho noma kini la uhlala khona. Bese lamaqanda uza nawo. Lamaqanda ngiyosebenzisa ubovu. Lolu bovu engiyolisebenzisa liyohlaphaza noma liyohlakaza yonke into lefaka kuwena. Uma uza kumina uphatha imali engange 3.5. Umunye nayo wena umuntu uyabona imali esheshayo. Hlala endlini uhlupheke. Hlala endlini uhlupheke ngoba usahlupheka vese. Maye ukuthi nje wahamba walanda imali esheshayo kumuntu. Waye enyangeni wafuna imali esheshayo, nahlaba imbuzi nezinkukhu, nayenza imali esheshayo. Wakuthi awuyitholi noma kwenzeke ini, mufuna ilungi, mphathele imali engange 3.5 ngizogeza. Asihlangane eThekwini. Makhosi, ngiyabonga. Asalta nawe.